Engikubonile lapha, ngiyoxoxela amagama eqhobana, ngixoxela amagama eqhobana izosenalo ma-Afrika amahle, ma-Afrika amahle eke amabhilidi angaphezu kweshumi ala afuye abantu abenedakamizwa, abenza idakamizwa. Uhambo lwami bengelihamba, belihamba namaphoyisa phakathi. Amaphoyisa abone imihlobo ebabaza phambi kwami, eke esho ukuthi, "Macingwane, lento engiyenzayo noma ngobese nophakela umthakathi eke noXolani umfo kaKhumalo, iwumlando omkhulu kakhulu," ngoba bona banqindwe amandla njengamaphoyisa. Njengamanje benganxusa ukuthi yonke iSouth Africa, noma singabukeka singabantu abahlanyayo, kodwa basukume bonke abantu bekaka amadolobha nedolobha nedolobha nedolobha, bangantshontshi, bangavandalazi lutho, besebenzisa umthetho abawufundisiwe wezwe laseNingizimu Afrika, ukuthi nakanjani aqinisekise ukuthi onke abantu abalanga ngokungekho emthethweni bayahamba. And okubuhlungu, from eMaputo to eNamibia, bonke abantu, mawubuka ukuthi more than 3000 kilometers okuhlukaniswa khona eke ilokujana isiqiwi leso kuthiwa i-Kruger National Park, abantu bayingenela, bayiphumela, kuvulwa isango kodwa umuzi awubiyiwe, kuvulwa isango, umuzi awubiyiwe. I think it's now time that the next government of South Africa must invest more in saying that we are sweeping all the illegal immigrants of this country, in this country, and we are making sure that our borders become a great again. And ngiyamthanda mina Donald Trump, angifuni uqamba amanga, bafowethu, umuntu okwazi ukuthi abangela abantu bakubo. Thina leyo nto la sinayo inhlanhla enjalo, bafowethu, yokuthi abaholi becabangele thina kuqala. Bonke beyicabangela bona, badla imali, bawosopolitiki, bayasutha. Ngisho abantu esibathembile, oThamsanqa Ntuli, uweyo premier wethu, ebenza umsebenzi omuhle eKing Cetshwayo, wenza umsebenzi omuhle eNkandla, kodwa bese upremier yini emhluphayo ukuthi akwazi ukuqondisa igwegwe? Uma uhulumeni noma u-MEC or responsible for what we are doing as normal citizens of South Africa akaxoshwa ngani? Awazi leyo nto leyo yini nabayasabani. Thina kasabi, and now is our time to take over government to the hands of the normal citizen of South Africa, because bayasidinga kusasa lokho kusayo. Nina nizobe niqanjelwa amanga, kuthiwe nina, "Hayi, thina sokulungisa lokhu." Baqala bayaphawula ngabanye, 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 banamanga bonke noma bangachaza bethini. Kunini bephethe kunama-illegal immigrants kuyizingane zethu zama-drugs. Owacabanga ukuthi ama-drugs ayofika kwaNongoma, imhlolo engaka ayofika eNkandla, afike eNquthu? Iy'ngane zethu ziyabhuquza, ayikho ikusasa kuleli lizwe uma singasukumi manje. Sona sihlaleleni. Ngitshela manje, ngithi mina uma ngingafa manje, I don't care, uma ngibulawela iqiniso. And umzabalazo nje ngiqala namhlanje mina, nanihlala endlini ngo-2021 kwenzeka isigameko esikhulu sokuboshwa kwababa wethu, saphuma sawobabaza, sababaza kwababazeka futhi. So ngabe kuzokwenzakalani-ke ngayo yonke le nto eniyitholile, niyibonile ngaphakathi khona bazoboshwa? Kuzokwenzakalani? And into emnandi kakhulu, baboshiwe abanye njengamanje ngoba sikhuluma, noma ngagcwala amajele, abawufela khona izinja imgodoyi. Sithi asahlehli, siwuZulu, sizolimela lelizwe. Siyabonga kakhulu e-Eastern Cape ukuthi basijoyine, babe ingxenye nathi. Siyabonga kakhulu kubantu baseLimpopo nasempumalanga nakwamanye ama-province. Abantu bahlukumezekile, abasafuni manje. Ngiyacela ngane zami, one day I will die and leave you because you are young, and but you must never allow izinto eziyokwenzeka ey'mpilweni zenu nithi mina ngihlonipha umthetho, ukuthi umthetho ningawufundile ukuthi unjani. Namhlanje besigqabashiya ngamahashi la, kodwa nazi ukuthi leyo nto leyo iyenzeka namhlanje. Asinesicucu thina esithi asimashe simise izwe kanje, kodwa silimisile ngoba amalungelo ethu siyawazi ukuthi ahamba fikile. Namanje ngane zakwethu, can the whole South Africa stand up? Siyabuyela eGoli, iGoli namaphethelo alungise yonke into, sonke amabhilidi kanje, ngoba sesiyitholile i-tip off, ayikho into esingayazi ukuthi ama-drug akuphi. Siyacela, baba uMkhwanazi, uyisebenzise i-portfolio yakho entsha, usiphelezele siye eGoli. Ziyakhala manje.